Ukhona umuntu ongathanda ukushare? Igama lami nguBhodloza. Hi Bhodloza, salalela asijajani. Nami bafethu bangiphula inhliziyo. Intombi yami ingishaya ngepani yaqede yahamba. Sibange uKiss. Uthi mina lo angikwazi ukuqabula. Mina ngiyawushaya uKiss, angikushaya ngiyawubetula ngoba ngiyanitshela ngiyawubetula. Kodwa yena ube lokho efuna ukufundisa lo wakho obhedayo. Yazi ngifike ngathi ngithi ngiyamqabula. Vana umlomo Bhodloza. Good. Manje ke uvule kancane. Okay, good. Ngiqabule ke. Wena uzomuncalela iphi elingezansi, mina ngimuncalela elingasenhle. Uma ngabe ngimuncalela elingezansi, wena uzomuncalela elingaphezulu. Okay? Okay, no problem. Okay, woza ke. Woza. Ishuna Bhodloza. Wena vele umuncathi mungikhona lesiqeda nje kanti kuyadinga yakho. Kukangaki ngikufundisa? Kanti mele ngenze njani kanti? Ngoba I'm trying my best but ngiyahluleka still wena uthi ngiyahluleka. I'm trying. Wena umuntu ngathi ufuna ukungiqeda i-taste. Buka neliphi lami seliyafutha manje. Kanti njani ngempela wena? Yazini, it's over. Vele sengihamba la intuzuma. Bye bye. Mina wonke cabanga. Kuthiwa ngathi ngimunye ikhona lesiqeda. Hayi. Akusona isikhathi sokukhala lesi. Umuve on, nami ngizomove on. Hey, imnandi le dibdabani. Babhayini sengikhipha konke osifubeni sami. Nisale kakuhle. Dadai.